Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla sizokhuluma ngokuphupha ukhuphuka. Ukuphupha ukhuphuka kuvame ukubonakala njengophawu lokukhula empilweni, ukufinyelela kwemigomo noma ukuba nenqubekela phambili. Ake sibheke-ke kulezi zincazelo ezilandelayo ezingachaza leli phupho. Ukuphupha ukhuphuka uze ufinyelele phezulu kukhomba impumelelo. Lokhu kungakhomba ukuthi imizamo yakho izophumelela. Uma uphupha ukhuphuka izitebhisi noma intaba, lokhu kungabonisa amandla akho okulwa nobunzima nokuqhubekela phambili. Ukuphupha ukhuphuka intaba kungachaza imigomo emkhulu kodwa ozokwazi ukufinyelela kuyo uma uqhubeka usebenza kanzima. Ukuphupha ukhuphuka intaba ende, isibonakaliso sokuthi ubhekene nesikhathi esinzima kodwa unethemba lokunqoba. Izitebhisi zona zingachaza izinyathelo ozithathayo ukuze uphumelele. Uma uphupha ukhuphuka udlula izindawo ezinkulu eziphakeme, kungasho ukuthuthuka ngokwengqondo nokufunda izinto ezintsha empilweni. Uma uphupha ukhuphuka kalula, isibonakaliso sokuthi izinto zilungile futhi uzoba nempumelelo ngaphandle kwenkinga. Uma uphupha ukhuphuka kodwa kukhona okuthile okukulandelayo, mhlawumbe okukwethusayo kodwa kugcine kungakufici, kubonisa ukuthi kunezinto ezikusabisayo emsebenzini wakho noma empilweni. Uma uphupha ukhuphuka ungaphethe lutho kodwa kube nesidingo sento ethile ekuphupheni kwakho, kungabonisa ukudinga usizo ezinkingeni zakho noma endleleni yakho yempumelelo. Ukuphupha ukhuphuka kungachaza ushintsho olubalulekile futhi oluhle empilweni yakho. Lokhu kungachaza ukuthuthuka emsebenzini, ubudlelwane noma empilweni. Uma uzizwa ujabule lapho ukhuphuka, kungaba uphawu lwenguquko ozoyamukela ngenjabulo. Uma uzizwa ukhathala noma uzwa ubunzima, kungabonisa ukuthi impilo yakho kwamanje ayilula, kodwa ilwa ukuze ufike lapho ofisa ukuya khona. Lokhu kuwuphawu lwamandla okusebenzisa izindlela zokunqoba izinkinga. Uma uphupha ukhuphuka futhi ubuye uhlehle, kungaba nemibuzo engakahlaziywa kahle empilweni yakho. Leli phupho lingase lihlobane nemizamo yakho yokufinyelela ezingeni eliphezulu ngokomoya noma ukuzithola. Ngamafuphi, ukuphupha ukhuphuka kuyinkomba enhle yokukhula, inqubekela phambili noma izinkinga ezidinga ukulungiswa. Siyabonga, nisale kahle.